Sanibona wensizwa. Sanibona wensizwa. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Cha bafowethu, kukhona izinto la ku social media esezize zajwayeleka okubonakala ngathi izinto eziright. Ngoba zaqalwa ngabantu abathile okwakubukeka ngathi bayahlekisa kanti benza into eyiphutha. Yagcina into isiwumthelela isigcwele izwe lonke. Ngane zakwethu ngicela ukunibonisa. Noma ngabe uphambana kangakanani nenye insizwa, ungalokothi uyithuke ngodade wabo, ungalokothi uyithuke ngomama wayo, ungalokothi uyithuke ngomkayo. Thuka insizwa uqondanise nensizwa. Niyabona bafowethu khona igama elibi elisetshenziswa izinsizwa. Ngicela ukulisho namhlanje, ngiyaqala ngiyagcina. Njalo mangisho lento ngiyoyiqalekisa kuqala ngisho ngithi ngiyaqala ngiyagcina. Bafowethu niyayibona lenhlamba ethi kumuntu usho kwenye indoda uthi msunganyoko. Uma ngabe umama wale yansizwa enento enjalo, awuyithukini wena uma ukhipha lelo gama ulibhekisele. Uma ngahle lo muntu osho kuyo le nto naye asho leyo nto kuwe, angeke nikuwe kube khona into enyakazayo. Yazi bafowethu, ngokwenhlonipho yomuntu wesifazane, okokuqala kufanele sithukane ngabantu besifazane. Kulula ukusho izinto ezisimpulu ngabantu besifazane ezingezona izici ezisimpulu. Zikhona izinhlamba ezingezona izinhlamba ongayisebenzisa uma ukhuluma nensizwa ikudelela usuyifaka egiyeni lokuthi ayiye lapha efuna ukuya khona. Kodwa bafowethu, ingane zakwethu madoda, lenhlamba enithukana ngayo lena yokuthi kumuntu msunukanyoko, bafowethu, niyabona yini bafowethu ukuthi lento ibhekephi? Niyayibona lento ukuthi ibhekephi? Uyazi ukuthi umuntu wesilisa la emhlabeni ufela izinto ezintathu. Ufela umhlaba, afele inkomo, afele umuntu wesifazane. Ukufa lokho bafowethu. Ngicela ukunitshela, ngiyazi ukuthi ninenkani la anitshelwa lutho, kodwa ngicela ukunitshela ukuthi ukufa lokho. Ukuthi nje uthi kwenye indoda izwe lonke libuka, umhlaba wonke ubuka, ningekho nobabili. Usho ukuthi lo muntu kubantu bonke laba bamaziyo akenze njani, avume ukuthi uyilento ishoyo wena ngomama wakhe. Avume nje iSouth Africa ingaki nabantu abangaka abawu-60 million. Bonke labantu abawu-60 million lo muntu usumthukile ngomsunu kanina. Avume lokho bafowethu. Ukufa ingane zakwethu lokho. Ukufa madoda lokho. Ayizonde inkani.